Nani igama uNkanyiswa kaZomisibongo umfana waseMpendle abamaziyo ke bambiza ubhontsubhontsu uginqa njengebhuzu matshitshi qomane. Uzibuze ngempela ukuthi konakalaphi ngoba izingane zigcwele ngawe, uyazithola inamba but awazi ukuthi ilahle kaphi lento. Well, uma ngabe ubhekene naleyo nkinga nanso ke into la ifike yonakale khona. Ngiphethe nje izizathu ezenza ukuthi mhlawumbe ingane ugcina ungasayitholanga noma ugcine nje amandla akhe ephelele emoyeni but awazi ukuthi iphutha libe kuphi ngoba wena utshela ukuthi nje wenza yonke into ngendlela okuyiyona. Ingane igcina ingasaqomanga, ingasayifuni nje into ehlangene nawe. So ke ngiphethe izizathu ezenza ukuthi ugcine ufike kuleyo ndawo. So isizathu soqala sithi ukukhuluma kakhulu. Yabona mangabe umuntu wesilisa upereza too much, usenkingeni. Okay, nakho ke ususe park nengane, usuyisethileke leyo date nabase park nahlala naye, but manje wena awusamnikeza ithuba lokuthi azichaze lo muntu ohleli naye. Sekuwena nje ophethe conversation, ukhuluma kakhulu, awumnike ithuba. So nje into ekumele uyenze la mfowethu, mnikeza ithuba ayichaze ukuthi ubani wakabani, uyabo nje umbuzo imibuzo irrelevant, uthandana empilweni, yabo nje umnyeke az express. Vele abantu besifazane ke bayathanda ukukhuluma. So wena mangabe uthatha leso space sokuthi kube yena okhulumayo, azichaze, ajabule, ulokhu umbuzo imibuzo nawe uchaze kancane, but most of the time wena nje unikeza yena ithuba lokuthi azichaze. So nje bayayithandela vele ukukhuluma. So nje wena mfowethu into ekumele uyenze, mnikeza ithuba akhulume, umbuze nje izinto apassionate ngazo empilweni, azichaze because ekugcineni wena oasesayo ukuthi kahle lo muntu uyamdinga nempilweni yakho noma cha, ngoba kumele umazi phela ukuthi uhlobo nje. So uma ngabe ngikhuluma naye kumele ngikhulume ngibheka amazwi wami ngoba uba offended mangabe ngithi, noma ngikhuluma noma yini lo vele inhliziyo yakhe injena vele. So wena egcineni wena ophethe ipeni uyathika ukuthi okay, unje. So mangabe kuwena okhuluma kakhulu, uzothika kanjani? Uzothika wena? Cha. So nje nciphisa ukukhuluma kakhulu. Most of the time nje mnikeza ithuba azichaze ukuze umazi. So isizathu sokuqala leso ukukhuluma kakhulu. Isizathu sesibili ke sithi uchitha isikhathi esiningi efonini. Engabe uhlela indlela yokubonana. So nje lento yefoni mangabe ucheck amanye ama videos ami, ngiyachaza kabanzi lento yefoni ukuthi ifoni uyisebenzisa kanjani ukuze nikwazi ukuthi nixhumane ingane igcwale ngawe. So ngiyachaza khona nje amanye ama video ami la ngiyachaza khona. So ifoni nje hayi ukuthi nje uzoyisebenzisa nje njengethuluzi lokuthi nje nithandane efonini manje. Cha, i-wrong leyo nto, i-wrong kakhulu. Yeka nje wena ukulokhu uncomana naye efonini uthi wazwa muhle, kwasha kwacima, kwavutha amalanga efonini. Ngoba uzogcina uyitherapist yakhe. Mangabe ebhorekile noma eswele into azoyenza, uthi ngikhulume nobani, uzokukhuluma nawe efonini. Uyayizwa leyo nto, into e-wrong. So wena nje ungamnikeza leso sikhathi ukuthi lo nikhulume efonini kanjani. Wena uyazi into ekumele uyenze ngefoni. Uthatha isikhathi ukuthi nibonane, niyabonana, ukukhuluma kancane uphume efonini kuphela. Ungalokhu nje uchaza izinto eziningi. So isizathu sesibili leso, uchitha isikhathi esiningi efonini lokhu uncomana naye into engayindawo. Esinye sithi ke ungancomi ngendlela efanele uma unaye. Ake kuthi usuhleli naye ke manje, ulokhu uncomana nenzipho zakhe, awuzazi inhlinzipho zakho, uncomana nenwele zakhe, uzomenza angabi comfortable lo muntu. Manje kusasa uzozibuza ukuthi okay, mangabe kukhona mhlambe uzipho liqhephukile ngazi noma zike siqhephuke, noma mhlambe useliphuma uzovela notice hayi ngeke lona. So nje umuntu esifazane mangabe nje ufuna agcwale ngawe, mncome nje la estage sakhe. Mangabe ephiwe mncome, noma umncome nje ngento unique nawe ebonayo kuyena ukuthi hayi intombazane uphiwe entweni ukuthi ungancomi ngezinto nje izinto ahlezi ezizwa kuwo wonke umuntu. Mncome nje ngento ehlukile azobe eyiqala ngawe ukuthi yazi wena umuntu oqala ungincoma ngalento. So nje uzoba interested kuwena ngokwenza njalo. Awufunde nje kube indoda ke emadodeni.
So sithi ke sinye ungakhulumi nabantu. Yabo ungakhulumi nabantu kuyinkinga enkulu. Kuyinkinga enkulu nje wena uhlezi ubamba umlomo ubumbile udiniwe awukhulumi nabantu awubingeleli umuntu uzohluleka abantu besifazane ngoba engathi ukuze bajwayele phela umuntu wesifazane udinga umuntu oyigaga okwazi ukukhuluma. So ngoba vele sibaqambela amanga labantu bayakwazi nabo lo sibashela ngamanga basiqome ngokuthi ubani onamanga amakhulu kunomunye so uwine kanjalo. So nawe xoxa nabantu nje uqoqa ubingelele uxoxe nabantu ongabazi yabo nje kube mnandi ube friendly nabantu. Kuzoba lula ke mangabe usuyibona ingane nansi kuzoba lula ukuthi uyishele ngoba ukukhuluma into oyijwayele uyazitraina kahle into mawujwayele ukuyenza ugcina usumpetha kuyona. So nawe ke khuluma nabantu ungabe afraid ukukhuluma nomuntu ongamazi umbingelele xoxa kamnandi uyabo nje kube mnandi nabantu besifazane ke indlela idlula lapho. So ke esinye sithi ukungambuki emehlweni uma ukhuluma naye. Hey inzima kakhulu le. Uyacabanga ukuthi ukhuluma nentombazane kodwa ulibele uthi uyakhuluma nayo uyanqena ukuyibheka emehlweni uyibheka kancane ubalekisa amehlo. Isignal enkulu yokuthi nje wena uyindoda eweak amandla awunawo manje uyanqena umbheka emehlweni ukhuluma naye ubhekele lo uqalaza wrong leyo nto. Uma ngabe uyindoda nje umbheka emehlweni angisho phela ukuthi umgqolozele cha mbheke emehlweni uthi thaze kancane but uphinde ubuyele ke abone ukuthi ufocusile umlalela. Uyacabanga ukukhuluma nomuntu lo ethe akutshontsha athi uyabona ukuthi nje lo muntu kahle akanendaba nawe. So ngeke intombazane iqome umuntu onjalo obonayo ukuthi lo umuntu oweak iziningi insizwa ke la ngaphandle uzosala ume kanjalo ngoba kuyabonakala ukuthi weak uyasaba umbheke emehlweni angeke abe proud ukuthi uhamba nensizwa la insizwa engakwazi ukumbheka emehlweni. So nje umqondo emehlweni ungamsaba umuntu esifazane umuntu nje umuntu akasona isilwane ngeke akuthethise angisho ukuthi umgqolozele ungakwazi ukuthi nje kancane eceleni ubuye focus again uthi kancane eceleni ukuze phela ngabe awkward mangabe usuthe nje ngqo kuyena cha kuzobonakala. So esinye isizathu leso senza ukuthi uhluleke enganeni leso ke besithi ungambuki emehlweni uma ukhuluma naye. So nje mbuke emehlweni ufocus kuyena umbheke nje ngendlela efanele. So esokugcina sithi ungakwazi ukulinda. Yabona kuba impatient mangabe uyindoda ungazizwa ngiqoma nini lengane kade ngishela kanjani cha funda ukulinda mhlawumbe ngane yakutesta nje ifuna ukubona ukuthi wakhiwe uyindle enjani wakhiwe ngoplastic noma wakhiwe ngesitini. So wena uyatatazela ke manje ufuna ukuthi iqome manje cha linda ezokuqoma mangabe isikhathi esifikile. Okumele nje ukwenze wena ukuthi uzibambe iziqini uma uyindoda yake induku uzibamba iziqini funda ukulinda wenza into kahle yabo. Uma unga-check amanye amavideo ami ngiyayichaza nje ngikunika nje izinto empilweni ezingakwenza uzizwe nawe ukuthi cha ngiyinkunzi enkunzini ungagcini nje ufane nawo bonke abafana la eminyango bayaflopa abafana la eminyango. So into ongayenza wena ukuze uthole more kumina ungasubscribe kwi-channel yami noma check amanye amavideo ami ukuze ngikwakhe ube insizwa ke mina insizwa yasempenhle abayazi kuba ibiza ubhutsu qinqa njengephuzu umatshitshi qomane umfana onezibongo sharp.